Ngibingelele mbukeli ngasekhaya njengamanje nginensizwa la edume kakhulu ngophohloza idume indawo zonke ngiyificelile igama la kweziye zezindawo ezikude kakhulu kodwa ke ikhona ke la ondini izoke isithathe sibeke ukuthi yubani yenzani kuphi asikubele sikwamukela Ngiyabingelela kakhulu sakazi sibingelele nje konke nabalaleli nababukeli bonke balolu hlelo. Siyathokoza kuyintokozo ke ukuthi sibe nayo masikhuluma ngophohloza sikhuluma ngobani oyini kumufulumbutho Masikhuluma ngophohloza umfana nje lo wakwaZungu khona lapho ondini abanye ke bathi umfana kaMamtshali kakhulu ngusihlalo wenhlangano yabahlali okuyiSANCO khona la eZulu lento okuyinhlangano ke esebenza kakhulu ekusizeni nasekuxazululeni inkinga ezibhekene nomphakathi kodwa ekugcineni kwakho konke angeke sikuphike ukuthi alliance yeANC kodwa iwumxhumanisi kakhulu womphakathi kanye nohulumeni. Mhlambe nje omunye umuntu ongakazi ngeSANCO ukhosi indlela kancane kodwa nje mhlawumbe undlela umuntu nje wasekhaya ugogo ingane sengene iSANCO iqhamuka kaphi kanjani uthi nje kwenaba kancane. Ake ngithi nje iSANCO is a South African Civic Organization okuyinhlangano yomphakathi emele umphakathi ikakhulu abanye babeyazi njengenhlangano ebhekelela abantu basemijondolo ukubalwela ukuthi bethola izindlu bekwazi ukuthola inhlala kahle abashoda ngamanzi bethola ogesi kanti kwakungesiyona inhlangano emele abahlali basemjondolo kuphela kodwa kokuyinhlangano isungulela ukuthi iphinde lekelele nasehlalweni yasemakhaya ukulwela abantu nokulwela umphakathi ekumeleni ngokweqiniso kwesinye nje inkathi uthola ukuthi khona umuntu ohlukumezekayo siyakwazi ukuxhumana nezokuphepha ekutheni umuntu ekwazi ukuvikeleka ukwazi futhi ukuthi kulandelele ngendlela efanele lokho okuhlukumezeka kwakhe ukwazi ukuxazululeka thola ukuthi omnye baneyinkinga njengoba nje kuba nezimvula kunani kuba nezimo ezibakhona uthola ukuthi ngoba phela kufuna sivume ukuthi uhulumeni ngoba ekhona for example uDepartment of Human Settlement akekho phansi kubantu kakhulu kodwa kunohlaka leSANCO okufanele liqinisekise ukuxhumana phakathi kwethu nohulumeni wesifundazwe noma uhulumeni kazwelonke iSANCO ikhonela lokho kuyo yonke into ethinta ukuhlala kwabantu masikhuluma ngabahlali ukuhlala kwabantu noma ngabe yini iSANCO kufanele ingenelele kodwa ekugcineni kwakhona nje kukho konke iwumxhumanisi phakathi kahulumeni nomphakathi nakwezinye inhlaka ezikwazi ukushintsha impilo zabantu ekutheni umphakathi wakithi uthuthuke. Hayi kuzokala kahle asiphethe kusha manje sila ezondela kuwadi 22 kwenziwani yini benizoyenza uTshembula ngasekhaya la njengoba sisho ukuthi siwuhlaka noma siyistructure noma siyi-alliance yombutho kaKhongolose la iward ka-ANC okubheka imkhize branch ibinohlelo lika-door-to-door cleaning campaign phezu kokuklina futhi bebevakashela abantu abadala bombutho okuyizona inqalabutho ze-ANC la kule ward nabanye ababamba iqhaza ekutheni kube no-ANC uKhongolose lapho ondini bebevakashela thina ke njengeSANCO bebesibizile nathi ukuthi sizoba ingxenye ngoba kuyaphoqa ukuthi benze njalo lapho khona iSANCO kufanele ubone uKhongolose ubone ezinye inhlaka ezikhona la khona uANC kufanele ubone uSANCO iyona kenza ukuthi sibe la kodwa sikubonile kakhulu nesikulandelile kuhle kakhulu ngoba njengakho ucleaning campaign izinto lezo zonke okufanele kube uSANCO kusho ukuthi emva kwala kufanele inhlangano yabahlali ibuka ukuthi hayibo kwenzeka kanjani ukuthi ezondela kube nokungcola okunjena kuze kusuke istructure noma iANC okuyiyona engafanele ukuthi iclean kube kukhona uhulumeni okufanele aclean ukuthi yenza njani ekutheni kucleaneke sekuwumsebenzi kaSANCO ukuqinisekisa lokho ukulekelela ngoba njoba ngisho ukuthi uhulumeni ophetho kaKhongolose noma sekukhona lo weGNU GPU kodwa egcineni kwakhona uKhongolose ukhona kuhulumeni unamandla futhi lapho nalapho futhi unamandla kakhulu kuzwelonke ekuthena aqinisekisa ukuthi kuyasetshenzwa umphakathi uyayithola idingo thina ke njengoKhongolose simele lokho ukuthi fanele senze show ukuthi ukucleana la kuyaqhubeka sizwile umama lapho omunye umama umkholo obekiwe kuye oyiveteran naye oneqhaza libambe ekutheni ingene uKhongolose la uLundi kukhona kushilo nangezinto ezinye ezizaziyo njengebridge lela lishoyo kwakhona ubaba uMsibi osowashiya emhlabeni wayumholi weANC owabamba iqhaza owahamba emhlabeni kune process yokuthi kufanele kwenzeke lelia bridge kunesikole esikwadi iPrincess Phumzile okuyena ubaba uMsibi ngokucela kuKhongolose owenza ukuthi kwakheke lesasikole kanjalo nalokho kunyaba kushilo ukuthinta eHigh School into ezibalekile lezo osekufanele sithi uhulumeni wenza njani
ukuze abantu ngoba phela ukulethwa kwesikole eduze kuuqinisekisa ukuthi abantu bayaphepha kunokuthi ingane inqamule emahlathini ziyolimala iwela amabridge imuke zonke lezo zinto. Kuzwakala kahle asiphethe ukuthi zithini ke inhlelo zakho kusuka manje kuya phambili esikhuma njengophohlozo njengamanje siyazi ukuthi zikhona izinto embenze emphakathini. Njengophohloza kuningi njengoba nje kusasa sizobe sensika yendlu ngokwe foundation engiyilida izanele Mtshali ukulekelela abantu abasha ukuthi beyofunda nakhona kuleyo foundation kufanele silikhulumeni phela iqiniso ukuthi njengoba silapha ibona abaholi labo kuyibona abasibizela abangibize ngokasani khona namhlanje kusasa bathi Phohloza ngoba nenza lo msebenzi wozani futhi nizosiza izingane ensika yendlu zonke indleko lezi ezikhona ezidingwa ifoundation njengokhongolose sizoyimela okungasho ukuthi ifoundation ingekakhongolose but noma ngabe luphi uhlaka noma ngabe iphi inhlangano yezepolitiki ethi wozani nina zanele Mtshali Foundation izosiza izingane siyofika lokho kwakusasa siyensika yendlu kwadi khona la ka 22 iyona inhlangano kakhongolose ethe wozani nizosiza izingane ukuze isizakale zikwazi ukufunda ibenekusasa kuningi ngoba Monday sizobe sisempofini eFriday olesibili sikwanongoma kuyoze kulamule angazi ini kuyoze kulamule ukufika kwenkosi sibhizi sisebenza. Sithokoza kakhulu sibonga kakhulu esikhasa ukuthi wasepasana. Sibonge kakhulu nalolu hlelo oluhle kangaka nathi kufanele silisupport ukuze liqhubekele phambili. Kuyintokozo